Sisanibopha. Siyaphi manje khona istrate esingale nasesukwani kodwa ukhuphuka batho twist. Abantu abahlala eGoli bazozazi lezi istrate engikhuluma ngazo. Futhi besiqhela ke tuzobeka sibheke nga twist bese iyasilanda le moto. Hayi isilande ukuthi veleke obvious izosifica imoto. Yabayekile ukusithuka la emotweni sebeyakhipha ke manje thina bayadubula. Kodwa ke ngenhlanhla zingaqhumi ibhamu zabo. Madoda. Bebedubule lokho uzoyichafa. Abanye hayi bamba lezi lezi ayibanjwe ngezandla. Sisifike Mbukelo Perfect TV sakwamukela lapha emakhaya nje sithi salute sigcwele ijozi ke namhlanje ke sile awuthi ngabone intanami ngoba nikhalile ukuthi asikwazi ukuye kuMfokazondo ukuthi ihambe kanjalo nomlando onje weBhova ohlabahlosile simlandile ke samlanda le emzini wakhe phansi eGoli namhlanje sihlele asibone lesithabatha esinje esakho Mfokazondo bese sikuyeke ukuthi ke umlando weBhova ubantu abaneqiniso abakhuluma iqiniso kanje sibayeke simdedele simlandile kumthetho weqala engenaqala sabuya naye la Mfokazondo asikumukele kwiPerfect TV angazi sikumukele kwesindawo kusekhaya la khona sikumukele ngiyabulisa kubalaleli nababukeli konke kwenziwa kanye la kuyabukelwa kulalela okulisayo uSonakali kaZondi abanye bayamazi abanye abamazi insizwe edabuka le emsinga ngiyajabula nokuthi ke ekubinini ihluphani izenzofika iMegoli lisuka le eKZN impela ngiyabonga siwahlabisa bese sifika la kuwe ekhaya yabona ke ukuthi phela ibalekile lento enisebenzayo ngoba ukuba ibalekile ngabe nithi hayi nisebenza ngoba usuke eseduze ngaleso sikhathi kodwa nani ukuthi nihlupha amakhilomitha angaka nihamba nizofuna lo muntu oyimi ngibonga kakhulu ngenza nami ekutheni ngiyibone ekutheni ngomuntu ebantwini ubuke nesikhathi njengamanje sishutha ngaso sithe asikwazi ukuyela eThekwini ngamanje shutha ngisho ngo-12 ebusuku nangu umuntu esimfunayo ngisho ebusuku sokulanda sikubhekela umlando omkhulu kabulo ekutheni kuze kuzoshuthwa nempela ebusuku ngoba phela isikhathi esiningi izinto zokushutha ziba semini kodwa hayi cha eyokuqala futhi le yagcina sekusho wena ke sebeyophika abaphika kodwa ke kushuthi yime ngiqopha umlando ukuthi ngiveze into engakazi yavela ekutheni kushuthwe ebusuku ndefika nami mfethu sibe nawe uPart 1 wavele sekuPart 2 shuthi baningi abantu sesabalanda la kwi-TV basho ngomlando weBhova basho ngokuhamba neBhova kanjalo but kuwe khona okuhlukile okwenzile khona okuhlukile okuvezela abantu bakucelile ke mfethu ukuthi awuqhubeke ubathi fahla ngaze ngezigameko umlando weBhova nanokuthi engakubuza khona oqala sesiqala nje mawubuka ababukeli emakhaya kwiPerfect TV yini abayifuna kusonakali kangaka yini ofika wayenze ehlukile kanti ekwenza ukuthi abantu bekwazi ukuthi buya futhi ngicabanga ukuthi nokuhlukile ngami ngikhuluma okuyiqiniso futhi angikho emkhankasweni ukuthi ngifuna ukuyiphakamisa ngegama leBhova ngoba mengithi ngiyabheka abanye ozakwethu nabo bayathola ithuba bekhuluma kodwa enkulumeni yabo isikhathi esiningi bona basuke bethola iplatform yokuthi bayimaketha bona ngoba kuzothi uyalalela iningi labo bonke bafike bekhulume bese kuzoba khona lapho leyo bezoveza khona engathi mhlambe uMgqumeni ayengeke beUMgqumeni ngaphandle kwabo ngicabanga ukuthi mina lapho kuhlukile ekutheni mina ngiveza into nje ngoba injalo emayelana noMgqumeni mawukuthi khona osebuzo okumayelana nami futhi ngiveza okwami angizami ukuthi ngasonke isikhathi kufanele mina ngilokhu ngishutheke elami igama into ekufanele ikhulunywe ngoMgqumeni yilokho engihluke ngakho hayi iqiniso lelo mfethu abantu abaningi wonke umuntu mina ngaza ukuthi uMgqumeni mina ngabhala le ngoma ethi bese begcine besho ingoma ezifana bebe 3 sekashayisana ngakusafana uzothola umunye hayi iSMS yabhalwa yimi uthi nomunye nami yabhalwa yimanga lethawu kanti leSMS kahle kabani mfethu uMaskandi ngaleso sikhathi uMaskandi awusafani namanje njengegameko zazenzeka ukwasithatha isigameko esasenzeka
la ngase-emthembweni. Yeah. Ukhombisa ukuthi lento yasiseyinhlizweni kangakanani ensizweni. Abantu bayithokozela lezo gaba bafakaza abanye bekhuluma ukuthi impela ushaya khona impela. Yeah, ngoba ezinye zezinto ebezenzeka ukuthi phela izinga mhlawumbe le-technology nanokukhula kwezinto ezenzeka nangamafoni belingekho kuleli izinga njengamanje, kodwa ukube mhlawumbe kwasekumanje ngabe kwavela lento okuthiwa ukutrenda, ngabe izinto ey'ningi ezazenzeka zayitrenda kokuthi ngalesa sikhathi bengingandile ekutheni kushuthwe. Kwakhona uphatha ifoni enekhamera eyibekuskaza. So-ke yikho-ke ekutheni mesithola ithuba elikanje sibabeka abantu lokho nalokho esikwazi ukuveza, kodwa futhi hayi ngoba mhlawumbe siqhuquzela udlame noma mhlawumbe kukhona esifuna ukumbeka amaphutha ekutheni into kanje zaze usibanibani. Cha, kodwa nje ngoba vele abantu abaningi bayazi ekutheni indlela okwakusetshenziswa ngayo kwakunamuphi umbango kobani futhi abawombani. Yikho-ke sikuveza singesabi okusuke okake kwenzeka noma ukwadlula leso sikhathi leso. Inkinga kwakuMgqumeni nendidana abantu babexabene. Kodwa siyazi kangagcini kubo nakini. Kwangenelela nathi, kungenelele nabalandeli, kungenelele yonke nje umuntu ongathi mhlambe uyawulalela umaskandi ngaleso sikhathi, ngoba kwakuphoqa vele ekutheni mawulalela umaskandi ugcine kukhona ozosayida naye, ngoba umculo wagcina ubukeka ungale yampi yabo. Manje na-ke abanye-ke babegcina ngempela nabo bexabana bebodwa, abanye uthola mhlawumbe baxabana akekho-ke wafika eduze kaMgqumeni, mhlawumbe uMgqumeni wathi hayi ongishayela usibanibani, noma wafika eduze neqiniso lokuthi akekho futhi wakwafika mhlawumbe umjengiseni wathi ongishayela usibanibani, kodwa abantu babegcina bexabana bona ngokukudayisana kwabo. Lento eyicishe ifane nepolitiki yasebholeni. Nasebholeni iyenzeka abantu begcine belimazana ngokuthi omunye uthi hayi team yami ingcono kuneyakho. Kuke ensukwini siye saba ne-interview manje encane. Ukuqhubeka lapho ugcine khona ukuthi njengalento eyenzeka uLundi. Ayifakanga ni uMgqumeni umtshengiseni kuphela, yafaka nama-dancers akho ngamagidangoma, yafaka nabalandeli. Impela njalo nje leya nto ibigcina ifaka wonke umuntu ongathi nje ungaphansi kwaleya nto yokulalela labaculi bobabili. Ngisathiwa ayigcinanga uLundi egrawundini. Yathiwa ahlala negaraji e-19 zakhala. Yabaney'gigaba nje ey'ningi kakhulu, ngoba futhi nakhona lapho ayigcinanga ekutheni siyiphelile ngalelo langa. Kwaba yinto nje eqhubekayo. Cishe ngicabanga mhlawumbe lekuze kwathi ukudamba khona uma ukuthi omuntu onjengoMgqumeni akasekho-ke phambi kwabantu. Kwaba yileso sikhathi-ke mhlawumbe ekutheni ngoba vele namtshengiseni bangasekho umuntu akaqophisana naye. Okay, baqhamukile akaqophisana, kodwa bengingasekho ngaleya ndlela okwakuyiyo ngesikhathi eqophisana noMgqumeni. Ezingenayo sasisinda lesiya. Hayi. Zayikhala laphana. Hayi laphana, hayi. Zayikhala laphana. Kangangoba wawuzogcina ungazi nanokuthi mhlawumbe uma ukuthi ngempela kwenzeka ibhadi lokuthi khona oshonayo, wawuzogcina ungazi ukuthi ushone ngaphansi kwasiphi isandla. Futhi kwaba ngcono ekutheni bebo babili akekho kuthiwa walimala ngesikhali, ngoba ngiyacabanga mhlawumbe kwakuyobheduka ngempela izwe kube nempi nje enkulu kakhulu kube kwakwenzeka lelo phutha, noma bethiwa leso sikhali sasobe siqhamuka mhlawumbe emoyeni kungekho umuntu ozobe eboniwe phambi komunye ekutheni nangu impela ekhipha isikhali, kodwa sasiyogcina semfanele omunye ekutheni hayo sibanibani wenze lento. Uselapho kulimaleni ngekhali. Umuntu engathi wawumain man weBhova, insizwa ubuhlezi ula eduze. Kodwa ngithanda ngakho ukugqamisa ukuthi wena ubumngane omkhulu kaMgqumeni, uyasho ukuchaza ukuthi bengihlala mhlawumbe ngaduzana. Ngoba mina ngokwami bengazi nje ekutheni hayi siyaphila nje sonke sabafowethu, bengakaze ngikubone ekutheni mhlawumbe kunama-favoritism. Nanokuthi-ke mina ngumfana nje wasemakhaya okhulele emakhaya, angikuboni kuyisidingo ekutheni sengaba khona manje ukubanga ekutheni hayi mina usibanibani omunye umfana ungikhonze kakhulu ukudlula omunye umfana. Cha, sabafana nje besisebenza nje sonke. Nanokuthi-ke izinto ey'ningi njengoba usho ekutheni bengingathi mhlawumbe
zenzeka sisodwa noma sisobabili noma isikhathi esiningi sisonke ngoba sasihlala ngandawonye ngokuhlala silapha emafletini edrobheni. Uselapho ukuthi wena kakhulu neBhova kanje negama eliningi le-attack yeBhova ohlala khona. Ngikhumbula nje esinye ngihoja ngamaphamgana. Ayiwadwa saseyinto ePhalaZulu. Laphana mhlambe kwakukhona yonke inhlobo yesibhamu kodwa ngeke ngisho kanjalo ngoba angikwazanga ukuyibala. Akulula ekutheni ubala ibhamu ukuthi nehlelwa into ukuthi sengaba khona ofayo khona manje. Kodwa ngiyakhumbula zazikhona izinkulu zikhona futhi nezincane kuleli yatekisi. Wenza kanjani? Awasithathe isibeke ukuthi inkulu sakukhumbula. Sibuya eSoweto. Sasikade siye eSoweto ngekhathi zemini yantambama mhlawumbe mengalinganisa mhlawumbe kwakulapho ko5. Sihambe siye eSoweto. Akukho moto ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi sicele omunye umuntu sengilibele igama lakhe kodwa isibongo sakhe kwakwakakhiza endaweni yakaMaphumulo. Mhlawumbe abanye bazomkhumbula sebeneminyakanyana ngoba imoto yakhe yayidumile ngempela lapha kuma-meter taxi. Wayisebenzela eSummit Club. Yarenka lapho kuma-meter taxi umfaka Mkhize ehamba ngo-Cressida ngethiwa u-cream white. Yeah. Obhale ukuthi ezemphefumulo ethanda kakhulu ikhansela. Okay, kusho ukuthi-ke kodwa ngokusondelana wagcina futhi-ke esemthanda noMgqumeni. Okay, iba insizwa siyijwayele kwathi kufanele siye eSoweto uMgqumeni wacela yona ekutheni isihambise. Isithathe lensizwa sihambe siye eSoweto khona sasiyokufuna khona. Silibaleke lapha eSoweto kuze kube sebusuku. Ngicabanga mhlawumbe ukubuya siza ngasedrobheni wase ngabo 9 kuya ko10 ebusuku. Lo mfolo wamkhize kukhomba ekutheni la ehlala khona ayikho iparking. Imoto yakho ipaka somewhere bese yawalka ke siya endlini la ehlala khona. Ukuthi-ke manje sekufanele ekutheni nathi simhlangabeze ngokuthi simsize engasithatha ezeyosibeka endlini exactly ngoba mesiqhamuka sesodwa kwakufanele kusho ukuthi sasiqala sidlule ngakwakhe before thina siyofika lesihlala ngakhona. Simhlangabeze ngokuthi-ke thina akasale sesishiya la sohamba ngonyango bavele sibabili nampela esishiye khona imigwaqo lapha edrobheni okuthiwa uBray Street. Kuwona esasingene ngawo siqhama ngaseSoweto. Esishiye bese siyahamba bese sikhuphuka khona umgwaqo abathi uClaim. Uneyimoto ezehlayo u-one way thina opposa wona siyakhuphuka siyaphezulu ngaseHill. Khona igarage lapho iBP garage ebuClaim noNorth. Uthi mesifika mesijumpa nje lapho kulelo robot ekutheni siyakhuphuka khona ibridge lestima ehamba isitimela phansi. Kuthi mesiphezulu kwebridge nje ngqo kuqhamuka ikhumbi yayi-sky blue usiyaya. Meqhamuka lekhumbi sekusebusuku lapho yabona abantu seqala ukuba kuncane ekutheni ubona abantu emgwaqweni. Meqhamuka lekhumbi ifike ime eduze kwethu kanti nathi sisanda ukudlula irobot. Kusho ukuthi miyilekha kube ngahlambi ivalwa irobot nathi asinakele lutho. Hayi bese vele iyama straight mayima kube kuvulwa amawindi. Insizwa eningi la eTexini zibe ikhipha imshini. Hayi ngamawindi. Zisha amagama amakhulu lesenza ukuthola bona. Yabona sishokeke thina kwenzakalani manje. Kube khona othi uvula isliding door bengene ngayo. Sibone lapho kusho ukuthi nami ngicabangela ngento ekutheni ungena la ekhumbini phela kusho ukuthi uyavuma ke manje ukuthi uyavula. Kanti kusho ukuthi noMgqumeni awucabanga la yona leyo. Kube ngathi sojikela ngaphambi kwekhumbi ekutheni kanti vele thina singaside nga drive sliding door singale. Kusho ngathi sojika phambi kwekhumbi ekutheni vele siyongena ku sliding door. Kuthi mase baqonda naye nekhona lekhumbi la emalayithini. Hayi sicitheke. Sicitheke manje kusho ukuthi emqondweni wethu kube khona ekutheni kungcono ushawe kodwa kade uzama ukunokuthi phela uzose ekutheni hayi ngiyenzeni konke engikufunayo. Hayi bese siyaqhela ke eduze kwenkinga. Onabaleka. Cha
Naqeda uzonkinga. Asibaleki. Oh, wehloniphisa. Hayi asibaleki. Okay. Asibaleki usuke uqhela nje eduze kwenkinga usuke uyibona leso sikhathi. Yawukuthi. Kubuye siqhela eduze kwale nkinga siqhela kabi ngonyawo imoto akulula uyishiya. Mesiqhela eduze kwenkinga Sisanhupha. siyaphi manje khona istrade esingale nasesuwanwe kodwa ukhuphuka bathi twist. Abantu abahlala eGoli bazozazi lezi istrade engikhuluma ngazo. Futhi mesiqhela ke eduze kwenkinga sibheke nga-twist bese iyasilanda le moto. Hayi isilande ukuthi veleke obvious izosifica-ke imoto. Yabayekile ukusithuka la emotweni sebeyakhipha-ke manje ekutheni bayadubula. Kodwa-ke ngenhlanhla zingaqhumi iy'bhamu zabo. Bebedubule lokho uzoyichafa chafa. Abanye hayi bambani lezinja lezi ayibanjwe ngezandla. Masifika erobotini lapha ku-twist si-opposite traffic-ke manje sibalekele ekutheni vele le moto lesilandelayo akuselula-ke yona i-opposite traffic njenganathi esihamba ngonyawo. Kuba ukuphunyula kwethu-ke lapho sithubeleze-ke siyofika endlini. Awuzazi ukuthi nejubane nje. Hayi mina vele ngikhule ngelusa ijubane impela ayinamanje kodwa ijubane lami lokujaha kahle kahle lokuqhela enkingeni. Hayi ngisuke kukuthi nje ngiyabona ethena kufayeke ngiyimbi. Awume phela angizama phela. Mina angizama ukuthi mangihamba kukhona ozamayo ukuthi cha siphuma amanzi. Hayi qina nje mthandazweni kuzokwenza. Umthandazo nje Umthandazo thina siyiphilela umthandazo. Khohlwa. Akathi isibhamu abanifuna ngaso. Yeah futhi ke bangaqali lapho futhi agcina ngalo. Hayi kangangoba mina emqondweni wami nasemhlinzweni yami ngangitshela ukuthi mhlambe mawukuthi kuyobe sekufanele kube khona ohamba emhlabeni yohamba ngaso isibhamu. Kodwa hayi nokho-ke akwenzekalanga ngenxa yigigaba zey'bhamu ngendlela ezazingayo ikakhulukazi kuyena lo kaMaqhawe. Ngoba phela zona yena zazimxina yonke indawo zimxina eGoli zimxina emakhaya. Kushuthi nje impela wayiphenduka inyamazana. Futhi le ngoma eqinisekile ubangizama ngenhlavu. Into eyenzeka vele. Ya into eyenzeka hayi ukuthi mhlambe kwakuyisingathekiso noma mhlambe kwakuyihaba kodwa hayi cha kaningi bemzama ngenhlahla ke bonke babehluleka okungeze lokho kubona babekufisa. Ngigijimisa nangapha ku-Firehead. Kukaningi yikho ekutheni sabonga ukuthi singabongona ekutheni mhlambe khona ukushona komuntu omngcono kodwa kwabangcono ekutheni ingabikho okumayelana nesibhamu ngoba ngendlela abantu imoya yayiphezulu ngayo ngalesa sikhathi ngokukudazisana nje ngey'nkulumo wawubona ekutheni uma engakethiwe sekungena isikhali phakathi hayi kuzobhubhizwa. Mfethu ungabanye abantu abasasele beyambi kuba kanjani nje ukubona mhlambe esithi ubona umuntu owazi ukuthi lo muntu ayengifuna phansi ngalesa sikhathi cause abanye bayaphila abanye kuba khona lokho kuthunukala enhlizweni ekutheni noma umbona yena mhlambe ekutheni ngokwakhe u-etha engathi yena vele akasekho lapho. Kodwa inhliziyo mina-ke yami inhliziyo angazi noma bonke nabantu bayefana. Mina ngiyakwazi ukudlulisa ngixole kodwa ngikhohlwa silibe lapha ekutheni kuthi noma sixoxa kangakanani kube khona lokho okubuyayo ekutheni hey le ndoda mingabi indoda njengoba sesikhomba ukuthi sixoxa kahle kanje ukube kwenzeka intando yakhe ngaleso sikhathi ngabe ixoxa nobani. Yikho-ke kukhona ney'ngoma mhlawumbe ezithi msumbulalo zomdinga ngoba abanye babo usuyabona ekutheni khona esidingana khona kodwa kube mhlawumbe kwenzeka leya nto ababefisa ekutheni yenzeka ngalesa sikhathi ngaba akusekho ukusizana. Sisekule ndaba kaMgqumeni ube nomsebenzi eminingi. Part 1 mawuthi umbukele emakhaya akhumbule wasitshela ukuthi uMgqumeni bowuphila umusic. Yeah kakhulu. Ubufice ngalezi ikhathi ehleli yedwa indlela osichazela ngayo eshaya isiginci nebhizi enkulu kodwa senihlukene nina kade niphathisha ndawonye yena usawuqhubeka. Yes ayoqhubeka ngendlela okuyiyo kushuthi wayenza izinto angazi noma ngizothi imizwa yakhe noma isiphiwo sakhe noma mhlawumbe kwakuyindlela
yokukhuthala kodwa wathi mhlawumbe siyapractice ukupractice mhlawumbe ngo-10 ebusuku siyahlukana ngoba isikhathi esiningi sasipractice ebusuku mhlawumbe ukuthi siqale lapho ngabo-7 kuthi ngabo-10 mhlawumbe siyahlukana hayi nomunye yolala kuzothi uyazi ukuthi kade nipractice yini nagcinaphi kuzothi ukuthi mhlawumbe niyabonana ngakusasa ekuseni noma emini njengoba ngisho ke emnitheni kusasondelene okwangasho ukuthi mhlawumbe ngasonke isikhathi kufanele sezihlangane nesikhathi se-practice usuyamfica useyakutshela ukuthi hey bengikhumbula ingoma kade siyenza kanje izolo isinjena-ke manje ususake wayenza ayi lutho mhlawumbe uyasho mina ngize ngalala ngo-4 yabona ukuthi ngasonke isikhathi wayinika isikhathi esithiye xaxa kuna mhlawumbe nizopractice nini 3 hours kodwa mhlawumbe uzo-add wakhe u-4 hours idineka le nto ngcono mina ake ngiyiqhubekele sengingedwa Since part 1 yeah into engijabulisa ngo-part 1 wawukhona iqembu lisungula Mgqumeni yes awungekho lawa manje besahlangene yeah sesaba ne-interview nabanye abantu abasondelane neBhova ayisafani manje iDoretta eshoyo ukuthi umuntu bekhipha ingoma ethi wacula uyabhalwa kuye noma ethi ubhalwa nguye mina isitori engisaziyo nawe ukuthi indidane yaphuma kanjani yeah ngokwazi wami ngitshona wena ukuthi indidane yathi ekhaya nesifo or izoya emakhaya kodwa ephuthumayo yeah ibeka ngesifo yathi kuney'nkinga zekhaya noma zomndeni esafuna ukuyilungisa bese kuyabuya-ke futhi kuqhutsheke nokusebenza khona esinye sengizizwana angithi eqembini awukhona lapho esifazane yeah indidane bathiwa uyasuspendwa kahle eqembini nalowo wesifazane wathiwa baphula umthetho weqembu abakhokha u-500 indidane yahlala ngithi suspendiwa ezejimini yasibiza imeeting yasho ukuthi yona ayikwazi ukukhokha u-500 ayinayo imali eske iyayiqhelanisa nomculo wamanje isathi nje ukuqhela khona kulowo meeting wasomumpondi naye wathi mina nomculo nje ncane naye kusho ukuthi nabo babe namacala afanayo nawendidane mhlawumbe ngokuchaza kwalo uma ukuthi nabo sebengena kulokho ekutheni nabayiqhelelanisa kuthiwa kahle indidane ixoshwa ibanjwa nalo esimame laphana benzizi baphula umthetho weqembu and then basuspend kanti laba sebeyaphatrize eceleni njengeqembu lawo yes hayi mase kubizwa le meeting likanebizini nalaba sebeyaphuma kade bengahlangene naye okay yes angani uxoxa indaba ya ukuthi into efika ibinkinga kuthina sisonke kukancane ekutheni futhi angikhumbuli mina kukhona umuntu othi akalokho akakwazi noma ethi sengikukhohliwe konke nje siyakwazi futhi sikukhumbule ngathi into eyayizolo uyabona kuleso sigameko leso ngiyakhumbula vele ukuthi eqenjini kunemigomo yokuthi akufanele kube nokuthandana ngaphakathi eqenjini futhi sasikhona isijeziso esikhona ize ngasakhumbuli kahle ekutheni sasimi kanjani isijeziso kodwa sona sasikhona isijeziso ukuthi uma engathiwa-ke khona osekwenzile lokho nasi isijeziso esimile kodwa kuthi bizwe kahle kuthi angithi leso sijeziso sasithi umuntu uyaxoshwa lapho ngikuthelile khona i-meeting eyabizwa mhlawumbe kwase kuba khona ekutheni usibanibani bayayiqhelanisa ayangikhumbula isidalo ngikhumbula mina ngikhumbulayo lokho ekutheni kwaba nokuthi kuney'nkinga zomndeni usafayile zolungiswa abafowethu laba abanye kwakuthi ngaleso sikhathi babehlala ngandawonye endaweni yaseDenver so isikhathi esiningi kwakuthi mesipractice lapha edrobheni methiwa seyahlukana mhlawumbe ngo-10 kufanele bewokhe bona besuke edrobheni beye-Denver bahamba bayabona manje ekutheni bayahambisana ngoba bathathu kwaba khona lokho-ke ngokukhumbula kwami ekutheni uma ukuthi vele sekukhona oseyimile
nabo kusho ukuthi banyamalala kwabe ngathi mhlawumbe ngoba mhlawumbe phela kuxeka lesa scheme sabo sokuwalk kanti ibhizi kabi kanti ibhizi lokho ukuthi kwabiza meeting bezokwanisa angikhumbula ngifuna uqamba mhlawumbe ngangekho mina siyabeka futhi nakanjalo bakhalile abantu bathi ngathi ngiyancane mina mangikubuza khona izinto engimasaje ngazo bathi kathi angiyinto ukuqinisisana okay siselapho ukhona ushembe ngoba isithi yokuqala amagesi kwabili uphathwani wakho wasitshela ukuthi nathi nithi nihamba neBhova edawn ayinezwe ukuthi hayi man kusashona wethu lokho kukhala la kwakuney'ngoma nani-rehearse nani-cula ndawonye ezazi kushema hhayi kuthiwa ayikho ingoma yayikhona kukhona ushema kusho ukuthi-ke mhlawumbe lokho ngiyaxolisa mhlawumbe ukusheshe ngijaha hayi right okay kofane nakho sikubheke lokho ekutheni ubani ukhuluma ini mekusesayidini likabani ngoba kukhona vele ekutheni omunye nomunye evikela iso lakhe kodwa engikhumbula mina namanje leyasidisa noma kwakuyikhasethe khona kwangekhona eshop kwakuwumuntu khona kuleya mnyakanyana umuntu bekwazi ukuthi esitokha amakhasethi ethengisela njengetafula nje musa ukuthengisa amabhanana sasidlula ngakumuntu thizeni esasimazi ethengisa ukuthi kukhale ibhikeni-ke yona le hayi nathi sithathe-ke ekutheni hayi ubani manje losho kanje osho njengathi samaka sabuza kulo mbhemu othengisayo ekutheni wayesesikhombisa ikhava yakhona hayi ngoba siyazazi lezinto iphume nini angisazi noma wathi uyithole khona namhlanje ekuseni noma wathi izolo kodwa kwabe into eseduze ekutheni impela iyafika hayi sithathe-ke thina-ke siyolalela ilapho kulapho mesesitanela khona kwakukhona-ke iy'ngoma ezaziba khona vele ngesikhathi sipractice sonke okuphikayo lokho une-right nayo ukuthi ephike ngoba mhlambe kukhona le kumlimaza khona ukuyivuma leyo nto ngeke ngazi umuntu nomuntu usuke eney'nhloso zakhe mayiphendula ikakhulukazi kuleya nto njengoba ngike ngasho nasekuqaleni iningi lethu lifuna ukuyisebenzisa njengeplatform yokuthi bedume ngokomsebenzi yabo ngoba cishe sonke sinayo imisebenzi yethu lapho bese siyimele khona yikho abanye bethu begcina besebenzisa yona ekutheni mhlawumbe kubonakala ukubaluleka kwabo kwi-industry wasiza umgqumeni ekhipha ama-hit uyacula nawe kodwa yini pho ungayikhiphi i-hit wena hayi mina ngaze ngikusiza sidala kuma-hit sengisho laba phela ezingibhala kwiBhova Sonakali nembhalela umgqumeni sasimbalela oyinkinga umgqumeni athatha wetshotha amandleni ngokusho kwethu hayi wayisebenzisa amandla ethu manje okuyinkinga la mandla ethu lawa kunemisebenzi yethu ekhona awaveli la mandla ethu angazi kuthini futhi mhlawumbe sagadla zayiphuka laphelela khona lapho lawo mandla mase kufanele evele kuthina aseyiphelile kodwa phela ngokwazi kwami umuntu makuthi ngoba phela sonke umuntu nomuntu uthi ithalente lami ithalente alipheli maye ngiyamangala ekutheni ingane abafowethu bengasakwazi ukukhipha loya cream ebenibona babekwazi ukwenza besawenzela umgqumeni manje ngayitshotshelani ingoma endidane egodlendlu hayi angikwazi-ke lokho wena wazothi yamgqumeni ngazuthi yamgqumeni wazothi uyayikhipha kuqala no ngazi ukuthi kamgqumeni ngokuphuma kwazo ngizokuvezela ubufakazi leyo ngoba ethi agodlendlu ngicabanga ukuthi i-album i-SMS i-SMS ekamtshengisena ngisazi ukuthi kodwa unyaka owodwa okay 2008 ngicabanga ukuthi ithwasa langempela inyamazana angikho sure kodwa 2008 lapho nekuzovela khona ubufakazi ekutheni ingoma kabani kukhona lapha lekwakugadlanwa khona-ke ibongweni kwi-SMS uMgqumeni wayefeaturisha uBheki Muze Thula
kwase kuzoba nengoma khona lapho ku-SMS yayithi imfene nenkawu. Okay, wakhipha uMgqumeni nale ngoma le ethi akudlile ikhona leyo album yaphuma esengikhohle ukuthi isihloko sayo sasithini phela kodwa umlaleli nombukeli uzoyikhumbula. Kukhona inkulumo eyashiwo uMgqumeni lapho engizoyiveza nekutheni ibofakazi kunomuntu oseyosala ijajela yena ekutheni imshiya nasiphi isithombe emqondweni. Khona inkulumo lapho eyayithi nithi imfene nani awukahleni phela amadodana engasithuki. Leyo nkulumo leyo ikunika ngoba i-album kaMgqumeni ngaleso sikhathi engakaphumi. Yaphuma kuqala kaMgqumeni. IkaMgqumeni ayikaphumi kodwa inengoma ethi imfene nenkawu bekufanele bezwana. uMgqumeni useyikhipha kuqala uthi nithi imfene nani kahleni phela amadodana engasithuki. Ikunika muphi umqondo useyithathaphi into engakaphumi kwi-CD? Makudubala yaqutshula ingoma. Hayi angazi. Awukhona ukhona. Lokho nje kade ngisho ukuthini ngizokhotha ubufakazi thizeni. Leyo nto leyo nkulumo nje iyodwa itshela okuningi ekutheni kuza kanjani ekutheni mina eyami ingoma izophuma mhlawumbe ngeyi-10 December. Wena yakho yayikhipha mhlawumbe ngeyi-15 November kodwa usuphendula inkulumo engakaphumi. Ngikhuluma ngento ekhona namanje umuntu sangayithatha i-CD noma ethathe leyo USB yakhe ayisadilitheki ikhona yaphuma engayilalela namanje umuntu. Inexova indaba lapha endlunkulu ngoba manje akufani udaba manje. Awathiwa akudle indlu asaba noqondana la. Ukuthi bayenza ukuyijini inangazo bezangane idlala emsakazweni li-clip like ayizidlala ngazo ujatha mhlawumbe akudle indlu ukuthi batshela Mgqumeni uyayizwa le nto etshelwa uqondana ushoyo uyayizwa le nto Mgqumeni yini uthi khonto engicabanga ngisho umbukelo ngihambe ubuka part 2 umphathi wakaqondana uzothola uthi nangabe ukuthi hayi waqonda naye khonto ngizokutshela uthi nangampela uthi wathi indodana ingayifaki i-CD yayo leyo ngoma leyo bayitshontsha bayithatha. Ubani othi ingayifakwa ku-CD? Indodana uthi indodana yalahla ngokuthi lento iyifake kwijina okuba yini lento iqinile. Okay, ijingle ukukhosi izawale ukukhosi. Okay. Kanti kwebala lesigaya ngengoma ngazi bayophefoma kuphi. Yangayifaka kanti usezwele umqondo angatshela Mgqumeni ukuthi yayizwa into engezwayo la. Indodana yavela yangayikhipha ku-album ezophuma. Mgqumeni ezokhipha wayeseyikhipha ku-album. Ngapha ngizwa wena njena ukuthi inkinga yethu sinamanga. Sinamanga inkinga yethu. Sazi bonke njengoba ngeke ngasho naseqinile siyanqena thina ukuthi lokho angisakukhumbuli noma lokho ngangingekho noma lokho angikwazi. Mgqumeni ingane encane imazi inisaphi. Konke nje kusuka phansi truth nje kusuka ekhula nje wayekhuliswa yithi mhlambe sasimondla nanomondla simfaka amanabukeni senza yonke into ngendlela nje okuyiyona. Kodwa ke mina njengoba ngishilo ekutheni nginobufakazi thizeni ekutheni namanje umuntu akathathe i-CD yamageza ilalela akade bekusengukudala bekusupport umculo bazokhumbula ama-CD yaphuma kanjani yiphi yaphuma kuqala. Njengoba ngisho ekutheni kule album kunenkulumo esikhomba ukuphendula. Yes. Kodwa ingakaphumi kodwa isiyiphendula. Hayi kazwa safa ingane zaMgqumeni lapha. Uzele Mgqumeni. Uzele kodwa inkinga ikhona into engaqhamuki na-20 ingaqhamuka phela kodwa yindlela komncane balezi ngane yabazo uba ingane zenu lezo. Bona kufanele kube njalo kodwa manje into engiyibonayo nami ngaye ngixhuma ama-thread la ekhanda ngisangabi ingane kaMgqumeni. Wonke umuntu onama-thread ingane kaMgqumeni ngoba angikhumbuli mina kuba khona iqhamuka ingenayo ama-thread. Zonke lezi kade ngingazazi ziqhamuka zinama-thread, ziqhamuke futhi sezindala, ziqhamuke futhi kwi-social media. Kanti ngokwami angisho ekutheni wonke umuntu kufanele enze njalo ngokwami kodwa mingathola nje namhlanje sengithole ekutheni
ayi ngwakamanxele sekunafanele mina ngifune umndeni wakamanxele okay ngothola umndeni wakamanxele nawo ukhona umndeni wakamanxele kuyasho ukuthi naye uhlala eSwazini sengifuna indlela yokufika kuwo-ke ngixhumana nabantu bakhona senze izinto ngoba iningi lethu thina abantu besintu senze izinto ngamasiko futhi kwaye Mgqumeni qobo lwakhe-ke ube umuntu vele osebenzisa amasiko ngihambe ngiyokwenzela isiko lasekhaya ngendlela efanele kuyikhathi-ke uma ukuthi-ke ngempela ngiyafuna ukuyiveza indaba yami sengingayiveza-ke ku-Facebook what lapho ku-social media kodwa sengiqale ekhaya angikwazi mina lokhu ekutheni ngingaqhamuka ku-social media ngizothi ngowakamanxele kodwa bakwamanxele angishomo lutho abazi lutho ngodaba lwami mina nje engiqhamukele ekutheni ngowakhona ifike ithushadadida lapho kodwa-ke ukwenza kwabantu akufani nokwenza kwezinto akufani nanokuthi wena futhi uzwana kakhulu ney'ngane zakho ngibona nje usethenini ulenzi iphuthu ungayibonanga esethenini impela futhi-ke nazo lezi engizaziyo nazo zingikhonzile ngoba akukho lapho mhlawumbe leke kukhombe khona ekutheni mningane yoMgqumeni nje kimi nje sithi baba nami amadodana ezamantombazana amadodakazi manje nje kukhulu ukuxhumana kwami nazo nginey'namba zazo nazo ziney'namba zami size sixoxe nakhona la ku-social media ngisho omama bazo abanye babo bayazi ekutheni ziyaxoxa nami zisho ukuthi nayi mhlawumbe izolo besinoba uzondi noma nini mhlawumbe soya kubaba uzondi nje kukhona ukuxhumana phakathi kwami ney'ngane kaMgqumeni postile nazo ya futhi-ke lokho angikwenzeli ekutheni mhlawumbe ingoba ngisuke ngifuna ukuchaza omunye umuntu kodwa kahle kahle yiwo amandla mina ngokwami ngiyafisa ekutheni kube khona ukunikela thizeni okubonga ekutheni isiko esinayo noma enginaso ngoba bazi abanye noma bayakuthanda isiko enginaso namhlanje kungenxa kaMgqumeni ngokuthi-ke yena okufanele mhlawumbe bongo washeshe wasuka emehlweni ethu abantu engibabona bengcono ekutheni mhlawumbe nginikele iy'ngane zakhe kuba yazi ngokwami mina ngangifisa ekutheni iy'ngane kaMgqumeni mhlawumbe wonke umculi obe yi-material kaMgqumeni noma ingaba nge-material kaMgqumeni kodwa mhlawumbe emsebenzini wakhe khona indlela thizeni akaqhakamisa ngayo uMgqumeni ebe nendlela ukuthi mina ngangithi ukube kuya ngami ngangizothi ingane yaMgqumeni ayisebenze nawo wonke amaqembu ezingakabi nalo iqembu mhlawumbe ezizothina nathi sisebenza ezibusungulayo ngizothi mina isebenza uba ukuthi uSonakali mhlawumbe uqashiwe namhlanje coach Epstein sihamba noSonakali ziyogida lapho zihola bekuthiwa omunye sibanibani ngeke ngibabiza amagama ngoba ngazi bayathandana mhlawumbe omunye naye nakho namhlanje uyosebenza oLundi sihambe futhi naloyo uzokwazi ukusebenza kuwonke amaqembu ngokuthi mina ngangibuka ekutheni kuyona ndlela mhlawumbe yokubonga kodwa-ke sabantu asifani futhi-ke ngeke kwabo ngavele mesicabanga indlela yodwa ngoba kungagcina kunongahambi kahle emhlabeni kuhle vele kube khona ukubona ngey'ndlela ey'hlukene uselapho uthini ukubona umasipala onke angasenquthu kuneqhawe elingaka enquthu kuthi ayikho into eyenzeka ehlonipha uMgqumeni ngeke ngikwazi ukuphendula kakhulu ngoba angazi bona ekutheni mhlawumbe manje baphe kwamapha amaplani kodwa ngokwami hayi ukuthi ngikhulumela umasipala ngokwami ngibona ngathi balate sekuneminyaka loya muntu ube mkhulu kakhulu ngokwegama lakhe nangokwemisebenzi yakhe ukube kuya ngami ngabe kahle kahle lento mhlawumbe ingenelelwa nayo i-province nokuthi mhlawumbe ekutheni igcine iye kamasipala thize mhlawumbe bekuthiwa mhlawumbe kufanele yenze u-art and culture kuba art and culture we-province noma-ke national bese kuba khona mhlawumbe isakhiwo thizeni akangahlonishwa ngaso ngoba ngineqiniso nemidlinzo eminingi ukuthi kube mhlawumbe kwaba umuntu wepolitiki ngabe khona into esiyikhulunywa ngayo noma mhlawumbe ngabe khona umgwaqo obizwa ngayo okay-ke akwenzekanga kayena umuntu wepolitiki vele emhlabeni esebenza ngendlela engafani ngalo msebenzi wakhe kodwa akawuvezile wasebenza ngayo ngiyafisa mina ngathi lapha endaweni yakubona ezalelwe khona noma edrobheni nakubo
kube khona into ezokwakhiwa ibizwe ngaye eqoqo lakhe kuthiwe iMgqumeni Road, iMgqumeni Clinic, iMgqumeni High School. Yabona lezo zakhe kodwa kuzobe kwezomphakathi kube umhloniphi. Aqinisile lapho. Ngokamasipala kodwa ngiyethemba ekutheni ngoba ngithi 2020 bengaphazami kwakhona ekutheni engathi khona umcimbi ofuna ukwenzeka umhlonipha kodwa-ke ongabanga impumelelo ngazi ekutheni mhlawumbe kwavimba iziphi ingqinamba ezaba khona. Ungabani nawe abantu mhlawumbe abagxeka abafana baMgqumeni ukuthi funa banike iqembu abafana abancane? Ngeke ngibagxeke ngoba ngicabanga ukuthi lokho into yangaphakathi ekhaya kufanele ixoxwe. Ngicabanga ukuthi kufanele ixoxwe abantu abawobaba bekhaya, omama bekhaya, kuze kuzofika kubona-ke abantu abasebenza ngomculo kube into eboniswana ngaphakathi ekhaya mawukuthi khona ngampela kufanele bekubuyisele ey'nganeni kube yibona ababonisanayo. Mina okwami ngingakhuthaza ekutheni engathi kodwa iy'ngane bezingaba nayo indlela ukuthi yisebenze, zingaba namaqembu mhlawumbe ekutheni usimiselo kodwa bese kuba khona futhi iqembu noma amaqembu lapho lizohlangana khona ekutheni zibe igroup kungabi umuntu oyedwa. Nazwakala muhle kakhulu umlando weBhova. Ake sibuye ngapha kuSonakali. Usuyaqasha manje awusabuyi sizosipha ngisho no-200 out-effective kanti sinawe shizila adlala phethu kangiyakhohlwa vele kuthina kuphela umuntu ukunakame esahluphekile miyothola impiko ngizele emoyeni ekhona ngawe nomsebenzi engikhohliwe yini ethu bonile ufikile part 1 wancenga nabahleli bemicimbi noma ungakafiki lezi zinga sifuna kubo kodwa khona ukuthinta inyakaza kancane kunyakazile futhi-ke kimi kukhulu ngoba bekuqala into ozothi incane wahlambe usuku ukuthi wayini okungaphezu kwalokho manje mina ngiyakuqala lokho yikho ukuthi kukhulu ngiyakwazi okukhulu kodwa angikwazi sengiyiBusonakali ngikwazi ngisasebenza ngeminye imisebenzi kodwa-ke lokhu engikubona njengamanje kukhulu kimi futhi nginenkolelo nethemba lokuthi kusazoqhubeka kuye phambili ngoba khona hayi ubone ngathi amasango avulekile. Uyabona kusukela ngade senzo part 1 ngicabanga ukuthi ama-weekend ngingawasebenza elandelana azaba yi-4. Just bank isenti lapho ungicebela madlala isendiliyolethu ke kwadlala umsebenzi-ke kwagcina sekuba khona lapho engena phakathi naneviki engasalinda ama-weekend kwakhona nakuma-radio station ngathola kutheni umsebenzi nje uyaphakama ngendlela nami engingazange ukuthi kanje nabona ithini kanti i-perfect TV kahle yisiwasho somsebenzi. Nawe bakuthi ucingo ekugqozela uze la interview yabona basenza part 2 ngiyacabanga vele azobuya futhi ama-event esephinda lapho-ke phela hayi uwaya kusahlela. Ukangitshelela indaba sikhuluma efonini ufika kupart 1 wakho ungafonela ikhehla ekudala ongalazi ngisho ukulazi nakhona yabona ngithi ikhehla ngiyaqagela ngokulandela inkulumo yabona ukukhuluma komuntu ubaba nomuntu owumfana ngeke kufane yikho-ke loya muntu kutheme ngikhuluma naye ingamuzwa mpela ekuleli zinga lokuthi umuntu osekhulile wancoma naye washo ekutheni yena akakazazi lezi zinto kodwa ingane yakhe yona uthe unayo ifoni lethintwayo kodwa manje akazi ukuthi kufanele ethinte pheze efike kodwa ingane yakhe ikutheme ithinta esiqondana ne-perfect TV yathola ukuthi vele iqondana naleya episode kaSonakali hayi wayinika isikhathi kobuka ngoba naye ungomunye wabantu abathanda kakhulu uMgqumeni uthi-ke nakanjani bethu wakhulunywa ngoMgqumeni ofike emeke impela lapho eyinika isikhathi yakhombisa ukuthi into ekhulumayo iyona into omdala angavuma into engekho wethu ngabe kwamina ngilethele isiqalekiso noma ngifuna
ukuthi igama lami libe ezweni ngathi ngiyalazi igama lami lihle mengizophendukezela into impilo kaJehova yabona ke vele mina noJehova isikhathi mina engadumala kabi thina ho le out lena yenzani manje out ya manje yenzani manje yikho kumele ngasonke isikhathi ngifuna ukuthi ngikhulume eqondile oyithandayo eyithathe injalo uma ukuthi futhi akayifuni umuntu akangayifuni khona injalo ungazami ekutheni ukuthi umuntu into mengayifuni bese ngiba nendlela yokumfuza yona ngamanga ayahlupha bangasonke isikhathi afuna ekutheni lokhu wasekela ekutheni ngabhidliki ugcina usukhohle futhi wawutheni ugcina usukhuluma okungasafani nokunye wakhuluma ngoba amanga awahlali emqondweni njengeqiniso iqiniso uma ukuthi umuntu ongakhohlwa into eyenzeka nango-1990 usangayikhumbula kodwa amanga wawaqambe ngo-1990 ngeke wakhumbule kumanje hayi kuthiwa nangithintana no-DSD lapha nini ngaphambili ya aniseba bafana futhi ngaleso sikhathi phela sashisa kakhulu sasebasha kwakusasheshe ekutheni kufike lapho ekutheni mhlawumbe umuntu uma ukuthi useyikhuluma okungazwani kahle engathi ngake kufike izandla hayi ngoba ukuthi mhlambe sasihlaza noma sasabantu beyibhini kodwa nje kokufudumala kwegazi ekutheni vele umuntu omfana nomuntu oyinsizwa akufanele ekutheni ngigcineni senikhombana mina nithukana kufanele ngathi ngasheshe nifikisane kubona lapho emva kwalapho ngizohloniphana yazi ukuthi nginashaya naye niyahloniphana nanenza njalo na-DSD sazama thina ukwakha ekutheni sigcine sihloniphana nabantu sasiqoqana ekutheni hayi indlela ezokwenza ukuthi le yansizwa noma lezi yansizwa sizwane ngazo ekutheni hayi ake sithintane uma ukuthi lugobe ngathini uphondo nathi sobe sisazi ukuthi hayi uvuka abana cha ngizodame ngikuceba nje babuke beperfective izinto zakho zenjani mbuke ngiceba sewuqeda i-interview soyivala manje buye ne-award akasitsheni akanitsheni lapho emakhaya kama ngiyazi kodwa nina akanitsheni cha ngiyaxolisa kubabukeli cha manje yabona sikhuluma ngensizwa enkulu lami insizwa enamandla manje kugcina kuba khona mina engikhohlwayo okumayelana nami kodwa-ke cha iqiniso lelo futhi ngiyabonga ngibonge okuyibona abahleli bawo lama-award ngiyitholile i-award i-date beyithini konje kodwa yona into yamanje nje ngo-October ngathi yabe kuyi-22 October bekuyi-Saturday yange-22 October lengithole khona i-award yokuhlonishwa ekutheni kushuthi nginamagalelo amahle abawabonayo ngoba bese yazi khona into ekutheni umuntu mase kuphenyela ama-page ekutheni wena wenza ukuthi ugcine kube khona nawe ugcine usukumangala ekutheni hawu nalokhu kanti bakunaka abantu kumuntu ongilandelayo manje-ke ngitholile leyo award kahle kahle leyo award yebo ibhaliwe yabhalwa Sonakali kodwa ngokwami kuba ngoba nakho ayikho la eduze ngiyayiphakamisa igameni likaMgqumeni ekutheni ngihlonipha mina ubuqhawe bakhe nangento akayenzile ngoba nemculo ngingene ngoMgqumeni yona-ke le award manje nakho ngiyiphakamisa ngiyibeka egameni lakhe ngoba ukube wayengekho ngabe mhlawumbe vele nayo ayikho DFO khona album ya ihamba kanjani phethu okwamanje hayi iyatotoba nayo ngendlela etotoba ngayo ngiqambe-ke mina manje ngithi isithengise 15,000 copies ngoba phela ngicabanga ukuthi abaculi abaningi inamba bayazi kangcono 15,000 mumbuza nje umuntu ekhiphe i-album vele kutshela ukuthi isiwushaya 15,000 copies cha-ke mina i-album le iphupho enengoma zeBhova ayikakafiki lapho kodwa ngicabanga ukuthi inkulumo ephelele neqondile ngizobe ngi-check-e kahle ama-sales a-check-eka after 3 months lapho lese kuqoqena khona nawa kwa-online ngibone kahle ekutheni ukusiphi isibalo njengamanje ngoba njengamanje vele isasabalele khona indawo lapho lithengisa khona njengoba itholakala yonke indawo nje angakaxhumani nabantu baseMpumalanga mhlawumbe ngithole ekutheni kwenzeke kanjani ngakubona angikaxhumani mhlawumbe nababona ngoma ngithole ngakhona kwenzeke kanjani ngabe ngiqamba amanga ngathi khona isibalo ngizosigadula nje kodwa yona into eyenza ukuthi ngibone ekutheni
iyafika kubantu abantu bayafona abantu bayatexta ama-message bayakhuluma ngayo ngeke khulume ngento ingekho kuwena Mfethu umsebenzi omuhle mina ngizwile ngiyatshena naphathwana ukuthi mina ngifuna ukuzongibangisa kwingoma edinga dobe yami ngisho ngedatha lami manje ngoba le ngoma lena ngithole ngathi abanye abathunuka yini uthandele ethunuka yini ungathandanga nje le edumisa amaNazaretha phela mase uthinte iBhova thinteni okay uthinteni mfethu sikhuluma umuntu lapha ya yona ingoma abaningi bayithanda vele mina nje uma stage ungayishayana ingezeke ungaphinde ngikhombise nakho ingoma izoqedwa ubumbano ngiyathembisa mfethu ethena kanjani ngeke ngishiye vele mengisestage ingoma lekhomba ukuthi abaningi bayithanda ize kukhona abanye abantu iyabathunuka ngokuthi khona le part lethi bahamba besineke bencetheza ngegama lakho kuthiwa-ke khona ebathunukayo kodwa-ke kuhle ngoba muyilalela kahle iyasho ekutheni hayi bonke babili bathatha benza yes futhi umuntu osayibona-ke yena engena lapho kusho ukuthi yena kuthiwani unembeza udla ukuniniyo ahamba post yami ngomthola umnikazi basho kanjalo iyamthola futhi umnikazi iyamthola ngeke uthunukwe into wena uzazi ukuthi umsulwa kuyo cha kuhle nokukhombisa epenini ukuthi ukhona epenini yafika bafethu ngoba inkinga esinayo njengamanje ezolimaza umculo uma mhlawumbe abafowethu bazobe bengayiqapheli engathi iyashifta manje le nto umculo iya emjolweni seculwa nje ngomjolo nane ithoni yama-voice abantu sebefuna ekutheni ngathi ngasonke isikhathi bengiqabalasa sekunzima ekutheni uhlukanisa ukuthi lo sibani lo sibani bese kuzoba futhi nokufana amagama ahamba afuna ukugudla kwamanye manje yabona nje kubuhliphihliphi engathi phela ngingakilunge le nto ngoba izogcina isonela lomsoco omnandi kumaskandi kanti umaskandi vele kwasekuqaleni kwakuthiwa ungayenzi into phambi kwamaskandi ngoba uzoqopha ingoma manje nayo futhi uzophela lokho uma kube siza kanje ngoba sizoqoshwa ngomjolo uma ukuthi wena uphethe isigubhu sakho uphuza amanzi angisakwazi ukwakha ingoma ngalamanzi lawo sekufanele mina ingoma ngiyakhe ngomathandana kanti baningi abantu emhlabeni kufanele sibacule izinto ngokuhlukahlukana kazi yebo bakhona uthando olukhona vele lwadala kufanele kujulwe ngalo kodwa bese kuzothumbela nje ukuthi i-album yakhe inengoma eziwu-12 sewuthola ukuthi eziwu-11 zisothandweni kuphela lona hayi sengathi sekumawala fethu sesivala bakuthola kanjani abantu enkundleni befollowe nama-page ngiyatholakala ku-Facebook ipage lika-Facebook ithi Sonakali SA bengalifollowa ngobuningi babo ngiphinde ngitholakale futhi ku-Instagram uthi Sonakali_Zondi4 awukuphinde futhi Sonakali_Zondi4 inamba 4 akulona igama athi bayibona la screen u4 phela u4 yonamba bese ngiphinde futhi ngitholakala ku-TikTok Sonakali_artist ngitholakale futhi ku-WhatsApp ngenamba yodumo le namba lokungaba nayo mhlambe nawe awusamangele awuvele inamba it is 082 43 46 243 iyafoneleka ya WhatsApp ngayo 082 43 46 243 umuntu engafoni ngo-10 ebonga umsebenzi umsebenzi qhawe ngo-12 yabona kade ehlaleleni yonke imini ehlaleleni ecabangayo yabona into ebuyihluphe yibo labantu abasuke bebhorekele ngokuthi banama-free minute labasazi bazofonela abantu umuntu egcine sengafona okazi ngalezo khathi hayi okazi akufanele befone okazi engathi umuntu engasebenzisa lapha ku-WhatsApp vele ngithumelele isithombe sakhe ethi nangu umuntu obongayo ngiyabonga yimi lo uyishayile ingoma isithombe ngaphezulu ukuze ngibone ukuthi ubani lo obongayo
hayi ukufona kubalulekile kangako ukubona vele ngiyabacabangela ngoba phela abantu ababuye bedonse kanzima nesibuye sibancishe nemali engakwazi ukuthenga ama-airtime. So ngingase into ezosave kakhulu kunje ethi ngiyabonga ngizwe ingoma utrack bana one bese bhansela ngesithombe. Hayi wazothi thina lesi-perspective asibonga ithuba nokumukela ekhaya nane-interview yethu mase kucela ngaso sonke isikhathi uyatholakala uthini yakho ukuvala nakubalandeli usuvala nje mfethu. Bonga mina abafethu ngoba kakhulu lekutheni ngendlela esisebenzisana ngayo nangendlela abantu abakhomba ukuthokozela ngayo into engibaxoxela ngoba abaningi njengamanje babengekho eduze nanokuthi abaningi bancane okunye sebekuzwa umlando kubona. Ngizoncenga nozakwethu ithena engathi mebethola i-platform ekanje kutheni kube khona imlando abayivezayo engathi bengaveza okuyiqiniso ngoba njengoba abantu bebukele bebangaka awucabanga usukhohlisa lezi igidi zababukeli usobafida into okungeyona. Abantu batshela iqiniso beyithande into beyithanda iyiqiniso makuthi bayigxeke iyiqiniso ungazami ukuzenza umuhle ngento yomunye umuntu owaziyo na ukuthi ayinje ngoba injalo. Ngikhuze nempela kakhulukazi bona abafowethu esikhule sonke sizendlunkulu. Hayiyo ke madoda seniyaziwa amagama nasephezulu vela asekho isidingo sokuthi ngiqambulanga uMgqumeni. Yenzani nje umsebenzi akekho ongazi ukuthi nisebenzile noMgqumeni kunokuthi nokunqamba manga ngaye. Kodwa ke futhi akubona bonke abaqamba lawo manga. Bambalwa bakhona bona abawaqambayo. Kodwa ke ngathi ngapheza lokho umuntu methola ithuba elihanja kakhulu okuyikhona bese ngiyangisa futhi ekutheni wonke umuntu othola isikhathi sokuthi ebukele la usonakali uyatholakala ekutheni ufuna ezonandisa noma bekuthiwa umcimbi wasekhaya noma kuthiwa umcimbi kamasipala wendawo yangakini noma uhlobo lomcimbi as long kuney'pika kukhona iy'thombe lezi ezinobuso beleya ndoda yasemfezo. Hayi ngiyatholakala phela ngiyafika noma bekuthiwa ukuphi indawo ngiyahamba ngifike. Right. Themba mbukeli enjoy interview yethu thina Sonakali uBhova siphuma nje sithi nje until we meet next time awena.